Sibonga nje ukulondwa, sibonga ukuphila, sibonga izibusiso uNkulunkulu asinikeza zona. Engathi ke la ukhona khona njengamanje, uNkulunkulu angakhambela, uNkulunkulu angakuvakashela, uNkulunkulu ke angakubusisa kuvama umusa empilweni yakho. Wonke umuntu olandela i-channel, kungaba ngosubscribe, kungaba ngobukelayo, kungaba nje ngola ekhaya, kungaba ke ngobuza imibuzo. uNkulunkulu ke engathi ke anganibusisa nonke ngokuhlukahlukana kwenu. Kama upastor weningi kafushane nangokuyithoba sokubhekela amaphupho. Soqala ke la ngoTsepo noma ke Tsepo Hector lathi ke kuchaza thokoza pastor kuchazana ukuphupha la ugokwami usashona ekhulelwe futhi kuthiwa ke ingane ayithwele ke iyagula. Into esingayibalula la okokuqala uma uphupha la umuntu osashona ekhulelwe uphawu lolu esikhathini esiningi ongaba singachaza njengoluhle nolusho ukuthi ke mhlawumbe ungahle uthola ushintsho noma ke impumelelo kungekudala ngemuva mhlawumbe kwesikhathi eside ulahlekelwe yithemba mhlawumbe empilweni yabona. Kodwa ke asiphethe ngokuthi kepha uma uphupha ke ubona umuntu osashona ekhulelwe kepha futhi ingane kuthiwa ke iyagula noma ke igula ingane ayithwele, lolu phawu osingalichaza njengolubi noluxwayisa ngokuthi impumelelo yakhe ingahle mhlawumbe ihlangabezane nezingqinamba nezithiyo noma izinkinga, kepha ezizondlula ngokuthi wena usukume ufune mhlawumbe izixazululo. Yabo kungasho ukuthi kuzomela mhlawumbe usukume ufuna isixazululo senkinga okungenzeka njengamanje iyisithiyo esingavimba impumelelo yakho yabona. Sihlabela phambili ngokubheka la uSimanga wakamalinga uthi ukuphupha ugibele itekisi ihamba ngo-reverse igijima. Lolu phawu esingalichaza nje ukuthi uma uphupha ulibona noma uligibele itekisi lihamba ngokuhlehla noma ke hamba sinyova, uphawu olungaba ngolubi nosuke lukukhombisa izithiyo nezinkinga ohlangabezana nazo mhlawumbe eziphinde bese ziyakubambezela ekutheni ukwazi ukufeza izinhlelo zakho nezifiso zakho ngesikhathi ozibekele ngaso empilweni. Okusho ukuthi noma ungumuntu ongahle ahlangabezane nezithiyo ezizokubambelela noma zikusemumva empilweni ngenxa mhlawumbe yabantu abathile noma ke ngenxa yezimo ezithile yabona. Sema kakhulu uNkulunkulu akanibusise, uNkulunkulu anisikelele.